Jack-ke usezo-patronize-a ulontuzane uKhaya emsebenzini wakhe, angithi useyazi shuthi ukuthi usebenza lapha e-food corner. Nje mfethu uzompetronize-a, uthi-ke ejabulisa ukubona ukuthi usuphumile empilweni yobugebengu, lapho uyena omphindiselayo empilweni yobugebengu. Hhayi shame Jack. Emva kwalokho Jack ahambe eyomceba ku-anti wakhe. Hhayi Jack u-busy shame. I-busy body useyomceba ku-anti wakhe ukuthi ngazi ukuthi uKhaya usephindela ebugebengwini. Akasasho ukuthi imina engimphindisela ebugebengwini. Bese u-anti eyomconfront uKhaya ngaleyo nto. UKhaya athuke shuthi abone ukuthi hhayi uJack-ke uzama ukungisendela imeseji la. Avuma ukusebenzisana nephoyisa khona yabo bezohamba beyohlala kuyindawo e-safe u-anti wakhe nosisi wakhe. Bese eyahamba eyobreak-a in kaJack uKhaya, afike ambhalele iletha, athathe u-teddy bear oserumini lengane yaJack eyobeka eduze kwakhe. UJack